Konelene BRT eMidlands Sonani kuona kwamahlobo festive games njengoba nibona abadlali balinapile laphayana siyalibona iqembu eligqokelona ijezi elinavy okuyiyona TD Warriors masithi siyabuka ngapha esandleni sokudla khona eligqokelona ijezi eliblue okuyiyona iValencia Maseli okuyinto enhle njengoba kuyiyona kwamahlobo festive games ziyayenzakala njengoba namanje imvula iyana iphazamisa yona lemidlalo ingakho sinthumela bukhoma khona lana eBRT grounds wona lo mdlalo ngoba inkundla ayidlaleki kwamahlobo eMidlands ezone 10 ngisasho mina ngithi yinhle into yenziwa yona kwamahlobo festive games ziyayenzakala kwamahlobo njengoba niwabona nangamaqembu akhona manje sozoqala umdlalo siyababona naku bayagijima lapha bayazilungisela okusaseyona point system okuyona round robin abanye bathi yona group stages lapho khona singazi ukuthi liphi iqembu elilethile iliphi iqembu elizoyelana angazi mina ngoba lemidlalo iyophela ngazo i12 zika January yona lenyanga lapho khona esiyobona ompetha ngazi 12 zayo lenyanga esiyona okuyiyona 12 January 2025 ngithemba ukuthi ngempela sobona ibhola elihle ngoba siwabonile amaqembu maningi lapho khona esingazi ukuthi imapha amaqembu esewaqualifyile engayiconfirma iyodwa engiyaziyo ngempela ephumelele yonke imidlalo yayo okuyiyona Chipolopolo yona engishoyo ngithi ikuyona top 16 okuyobe kuyi-knockout njengoba naku siyayibona i-TD Warrior bahlangene bayakhuluma bayasho ukuthi siyayifuna bayadlala namhlanje ngoba nezolo wadlalile abafana bayo i-TD Warrior ngoba zange bakwazi ukudlala loyo mdlalo ngenxa yemvula nezolo iphinde yana badlala wathi hayi kuyaqhutshekwa njengoba nibabona namhlanje badlala nayo iValencia lapho khona singazi ukuthi liphi iqembu elophumelela namhlanje kuyashisa kwamahlobo ziyayenzakala kwamahlobo njengoba nibona iValencia yibo labafana bayiValencia ngiyambona umdlali wayiValencia jezi number 14 uthi ngimile ngikhona siyayifuna asilethanga njengoba manje sibona umdlalo sozoqala asazi kuyenzakalani kuwona lo mdlalo ziyenzakala ekasi kwamahlobo festive games sozoqala lo mdlalo siyambona umdlalo wayiValencia uthuzani wali ibhola awuthi siboneni uzoyenzani umdlalo wayo iValencia lasukwalahlala nayi iValencia Valencia.
Valencia. TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Laphumela ngaphandle. Hoyoba yona drawing yayo TD Warriors. Valencia. Bamdlala yabo umdlalo wayo TD Warriors. Phambi kwakhe ureferee wathi inkhona angikwazi ukudlala nangabe. Hathi sibona umdlalo wayo TD Warriors. Uzwenzani ngale bhola? Ngibabonile izolo bayaya phambili ithi ngibona namhlanje ufaka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda bathi abadlali bayi Valencia. Valencia. Nawo umdlalo wayi Valencia. Nayi Valencia ithumela phambili Valencia wadlala umdlalo wayi TD Warriors. Nawo umdlalo wayi TD Warriors. Bayahlasela abadlali bayi TD Warriors. Ngibabonile izolo mabadlala nayo izola Galaxy abadlali bayo TD Warriors. Thumela phambili Valencia. Yoni Valencia wamanje. Phumela ngaphandle ibhola. Awuzoba yona i-drawing yayo TD Warriors. Hathi sibona wenzani umdlalo thumela phambili. TD Warriors. Baya phambili aba-TD Warriors. Laba aba-TD Warriors bafuna ngamakhanda manje. Wageja uzoba yona goal kick yayo Valencia. Iyahlasela TD Warriors. Ngilibonile leqembu izolo malidlala nayo Zola Galaxy. Lapho umdlalo uyowaphela ngamanqaku awodwa both sides. Njengoba manje sibona iValencia. Nayi iValencia. Nayi iValencia, breach iValencia. TD Warriors. Nayi TD Warriors. Nayi TD Warriors. TD Warriors. Valencia. Sebenza iValencia. Thumela phambili sebenza umdlalo wa TD Warriors. Warriors. TD Warriors. Bashintsha kahle ibhola bayi TD Warriors. TD Warriors. Baya phambili abadlali bayi TD Warriors. Ngekhanda umdlalo wa Valencia wasebenza. Thumela phambili nozinti wa Valencia. Hathi sibona wenzani umdlalo wa Valencia. Nangu umdlali wa Valencia wamjika kahle umdlalo wa Valencia. Washintsha kahle lo umdlalo wa Valencia. Iya phambili manje Valencia. Hathi sibona wenzani Valencia. TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Saseyona TD Warriors. Yona bethi bhola. Hathi sibona wenzani umdlalo wa TD Warriors. TD Warriors. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona drawing ya TD Warriors. TD Warriors. Hathi sibona wenzani lo mdlali. TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. Nayi TD Warriors. Buyisele move ibhola TD Warriors. TD Warriors. Shintsha kahle umdlali. TD Warriors. TD Warriors. Khathela abadlali ba TD Warriors. Kade abadlali izolo labadlali ba TD Warriors. Basadlala namhlanje. Valencia. Valencia. Dlala kahle umdlalo wa Valencia. Jika kahle Valencia. Thumela phambili umdlalo wa Valencia. Akunamuntu. Akekho umdlalo wa Valencia. TD Warriors. TD Warriors. Thumela phambili umdlalo wa TD Warriors. TD Warriors. Phakathi one TD Warriors enele Valencia. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. TD Warriors ngishilo ngathi yibona abaya phambili. Yibona abafunayo ukufaka inqaku njengoba balifakile inqaku uwane TD Warriors enele Valencia. Iyahlasela TD Warriors. Valencia. Valencia. Saseyona iValencia. IValencia mayifuna inqaku kumele iye phambili. Yasebenza iTD Warriors. Sebayayazi lenkundla abadlali bayo iTD Warriors. Badlalile kuyona lenkundla abadlali bayo iTD Warriors. Hathi sibona uthumela phambili. Uyamfuna ngekhanda umdlalo wakhe. Nayi iValencia. TD Warriors. TD Warriors. Hathi sibona wenzani TD Warriors. Sebenza umdlali wa iValencia. Nayi iValencia. Laphumela ngaphandle ibhola. Uzoba yona drawing
iyayo TD Warriors ehamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw-in yayo Valencia. Faka phakathi umdlalo wayo Valencia. Nayi Valencia. Sasayona Valencia. Nayi Valencia. Valencia. Thumela phambili Valencia. Hadisibona uthini no urevre wathi goal kick yayo TD Warriors. Hadisibona uzwenzani unozinti wayo TD Warriors. Bahlala abadlali bayo TD Warriors. Ngathi abadlalanga izolo. Basakwazi ukuya phambili. Bayenza into kade bayenza abadlala na izola Galaxy labadlali. Sebenza ngamakhanda umdlalo wayo TD Warriors. Amdlale kabi umdlali wayo Valencia. Nayi Valencia. Hadisibona yenzani Valencia. Thumela phambili Valencia. Sebenza umdlalo wayo TD Warriors. Valencia. Ngekhanda Valencia. Badlalela movie Valencia. Nayi Valencia. TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. Badlala abadlali nestash bathumela phambili. Into kade bayenza naku bayahlasela. Nayi TD Warriors. Nayi TD faka phakathi eboxini. Ubafuna amakhala nangamakhanda. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona goal kick yayi Valencia. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Hadisibona wenzani umdlali wayo. Balisuse move ibhola Valencia. Libuyisela kunozinti benzani labadlali. TD Warriors ngekhanda. TD Warriors. Sasayona ithi lamshiye ibhola. Lamshiye ibhola. Lamshiye ibhola. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Hoyo bayona i-free kick yayo TD Warriors. Hadisibona izwenzani TD Warriors ngayo le free kick. Hadisibona alibuyisela emuva. Hadisibona wenzani unozinti wayo TD Warriors. Hadisibona TD Warriors. Nayi TD Warriors. Nayi TD Warriors. Ithumela phambili TD Warriors. Nayi TD Warriors. Ngesithanda umdlalo wayo TD Warriors. Nayi Valencia. Nayi Valencia. Iya manje phambili. Sebenza umdlalo wayo TD Warriors. Shintsha kahle abadlali bayo TD Warriors. Nayi TD Warriors. Hadisibona wenzani umdlalo wayo TD Warriors. Baya phambili labadlali. Nayi TD Warriors. 1-2 wabuza. Sebenza umdlali wayo iValencia. Okuzoba yona corner kick yayi TD Warriors. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Ngithanda ukunikhumbuza emakhaya. Silana eBRD eMidlands Zone 9 ngenxa yenkundla kwamahlobo eMidlands Zone 10 ayidlaleki ngoba belinetha. Hadisibona yenzani lo mdlali wayo TD Warriors. Ubafuna amakhanda. Sebenza umdlali wayo iValencia ngekhanda. Okusazoba yona corner kick iyayo TD Warriors. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Hadisibone izwenzani iTD Warriors ngayo le corner kick. Mina ngazi kuthiwa khona isegoli. Ngazi manje isasebenza leyo nto yokuthi khona isegoli. Hadisibone uzwenzani umdlali wayo. Sasayona kumele ibhola. Kumele ibhola. Hadisibona uzwenzani ngayo la corner kick. Umdlali wayo TD Warriors. Uzobafuna ngamakhanda. Mangithanda ukubheka. Uzobafuna ngamakhanda. Wafaka phakathi eboxini ngamakhanda. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. Aphumela ngaphezulu kwamapale. Goal kick iyayo Valencia. Hadisibona uzwenzani unozinti wayo Valencia. Bahlala abadlali bayo TD Warriors. Valencia. Nayi Valencia. Valencia. Badlalela emuva abadlali bayo iValencia. Nayi TD Warriors. TD Warriors.
TD Warriors ngathi uyabuza umdlalo wayo TD Warriors. TD Warriors kusaseyona TD Warriors. Hathi sibona njalo mdlalo wawo. Show me your number. Offside. Hiyayo Valencia. Nayi Valencia. Dlalela movie, show me your number. Kodwa uyenze emuva. Uyinikeza yantu nozinti wayo iValencia. TD Warriors. Idlala ngegeja kuziliwe iValencia. Idlala ngegeja kuziliwe iValencia. TD Warriors. Sebenza umdlalo wa iValencia. Hathi sibone yenzani thumela phambili iValencia. Into mele bayenze abadlali ba iValencia. Wasebenza ngekhanda umdlali wayo TD Warriors. Nayi Valencia. 1-2 Valencia. Sasayona iValencia. Sebenza umdlali wa TD Warriors. Valencia lisa phambili. Sebenza ngekhanda umdlali wa TD Warriors. TD Warriors thumela phambili TD Warriors. Offside. Okuzoba lona ibhola layo iValencia. Muhle lo mdlalo. Hathi sibone yenzani iValencia ngale bhola. Shintsha kahle le bhola. Okusasayona iValencia. Nice touch from Valencia. Nayi iValencia. Dlala ngebhola. Okusasayona iValencia. Badlalela ibhola emuva abadlali ba iValencia. Nayi iValencia. Shintsha kahle ibhola. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. Ngekhanda TD Warriors. Valencia. Thumela phambili umdlali wa iValencia. TD Warriors. Valencia phezulu kwamabhale. Into kumele ukuthi bayenze abadlali ba iValencia mabafuna inqaku. Into kumele bayenze. Mele baye phambili bangadlali ibhola emuva. Mele baye phambili. Goal kick. Hiyayo TD Warriors. Hathi sibona wenza uthumela phambili lo mdlali. Ubafuna ngamakhanda phambili. Sebenza umdlali wa iValencia. Shintsha kahle umdlali wa iValencia. Nice touches from Valencia. Nayi iValencia. Kusasayona iValencia. Into mele bayenze abadlali ba iValencia mabalifuna inqaku. Mele baye phambili. Mabalifuna inqaku. Njoba kuyona throw-in hiyayo TD Warriors. Valencia. Thumela phambili iValencia. Into mele bayenza abadlali ba iValencia mabafuna inqaku. Wathi wa offside. Yayo TD Warriors. Hathi sibona izwenzani TD Warriors. Iqala ukuhlasela iValencia. Hathi sibona izwenzani TD Warriors. Ngala le bhola. Iyahlasela iValencia. Hiya phambili manje iValencia. Iyalifuna inqaku iValencia. Ifuna uequalizer. 1 TD Warriors. Nile Valencia. Nayi iValencia. Bamdlale kabi umdlali wa iValencia. Okuzoba yona free kick. Hiyayo iValencia. Hathi sibone uzoyenzani umdlali wayo iValencia. Njengoba mina ngisho ngithi yilapho amacoach okumele ukuthi asebenze ngama-free kick. Okuyiyo into ebalulekile. Okuyiyona ama-set piece. Ngoba mangithi ngiyabheka lapho ibhola likhona, umdlali uma asebenzile ngayo i-set piece angahle alifake phakathi. Into amacoach okumele ukuthi ayenze ngaso sonke isikhathi. Hathi sibone njengoba mangithi ngiyabuka babili abadlali bayo iValencia kulona ibhola. Unamba 80 ngifuna ukubona lo munye umdlali, angazi umuphi ozolikhahlela umdlali phakathi kwabo bobabili. Khona into abazama
ukuyenza. Hathi sibone yenzani iValencia. Wabuza sebenza unozinti. Wasebenza unozinti wayo TD Warriors. Bazamile abadlali bayo TD Warriors. Uzamile lo mdlali ukubuza ngoba kumele ubuze. Kade bathi baconfuse unozinti ngoba kade bababili kulona ibhola. Valencia. Hathi sibone enzani iValencia manje? Valencia. Saseyona iValencia. Ibuyele emuva iValencia. Ilithungele emuva iValencia. Mele baye phambili abadlali bayo iValencia. Laphumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona throw-in yayo TD Warriors. TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. TD Warriors. Saseyona TD Warriors. Valencia. Nayi Valencia. Nayi Valencia. Thumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona throw-in yayo iValencia. Hathi sibone wenzani umdlalo wayo iValencia. Hathi sibone TD Warriors. Nayi TD Warriors. Hathi sibone wenzani TD Warriors. They've got beautiful passes. TD Warriors. Hamba lothu ibhola. Thumela phambili. Sebenza umdlali wa TD Warriors. Saseyona TD Warriors. Phumela ngaphandle ibhola. Uyoba yona throw-in yayo Valencia FC. Ngekhanda Valencia FC. TD Warriors. Thiwa umdlali wayo TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Hathi sibone iyahlasela manje TD Warriors. Iya phambili TD Warriors. Hathi sibone uzenzani lo muntu. Uyajika umdlali wa TD Warriors. Saseyona TD Warriors. Nayi TD Warriors. Hathi sibone wenzani umdlalo. Udlala ngebhola umdlali wayo TD Warriors. Valencia. Nayi Valencia. Iyahlasela manje. Hathi sibone wenzani. Uyabuza, uyajika. Nayi saseyona TD Warriors. Valencia. Badlale kahle. Beautiful skill from Valencia. Nayi Valencia. Hathi wabuza. Okuyisaseyona iValencia. Phumela ngaphandle. Into melo bayenze abadlali bayo iValencia. Mabalifuna inqaku. Kumele baye phambili. Babuze. Njengoba siqeda ukubona umdlali wa iValencia. Uqeda ukubuza TD Warriors. Nayi TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Valencia. Sabayaya phambili abadlali bayo iValencia. Uyoba yona throw-in yayo TD Warriors. Bamdlala kabi umdlali wayo iValencia. Okuzoba yona free kick yayo iValencia. Hathi sibone enzani iValencia. Babuyela emuva ngebhola. Ingozi into abayenzayo ukudlalela emuva. TD Warriors. Yabuza TD Warriors. Bifuna £1. Ayenzekanga £1. Zange yenzakale. Valencia. Nayi Valencia. Hathi sibone wenzani umdlali wa iValencia. Thumela phambili. Ubafuna ngamakhanda. Valencia. Nayi Valencia. Iyahlasela manje iValencia. Nasipase Valencia. Saseyona iValencia. Iyahlasela. Balijika kahle ibhola. Bawushintsha kahle umdlalo. Valencia. Thumela phambili Valencia. Saseyona iValencia. Sebenza unozinti wayo TD Warriors. Thumela phambili umdlalo wayo unozinti wa TD Warriors. Valencia. Nayi Valencia. Iya phambili manje iValencia. Nayi Valencia. Ngasithanda iValencia. Balekha kahle ibhola. Saseyona. Balekha kahle ibhola abadlali ba iValencia. Saseyona iValencia. Sebenza umdlalo wa TD Warriors. Sebenza. Nayi TD Warriors. Phumela ngaphandle. Okuzoba yona throw-in ya TD Warriors. Bayahlasela abadlali bayo iValencia. Ababanikezi ithuba abadlali bayo iTD Warriors. Bayahlasela manje abadlali bayo iValencia. Bayahlasela TD Warriors. Valencia. Saseyona iValencia. Nice touches from Valencia. Phumela ngaphandle kuzoba yona throw-in ya iValencia. Valencia FC.
Sasayona iValencia. Nayi iValencia. Phumela ngaphandle. Okuzoba yona draw win. Ya iValencia. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Lapho khona esibona amaqembu amabili. Okuyona Thiri Warriors nayi iValencia. Thiri Warriors ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Njengomanje sibona yona free kick yayo Thiri Warriors. Asibona umdlalo wa Thiri Warriors uzowenzani ngale bhola. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Yaphambili Thiri Warriors. Ngaso sonke isikhathi mayiphethe ibhola. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Abamoshi isikhathi abadlali ba Thiri Warriors mabaphethe ibhola. Bamdlala kabi umdlalo wa iValencia. Ukuyona free kick yayo iValencia. Awudisibone izoyenzani iValencia. Awudisibone iValencia manje. Nayi manje ibhola kuyoba yona draw win yayo. Drawing yayo Thiri Warriors. Awudisibone uzenzani lo mdlalo wa Thiri Warriors ngalo le bhola. Awudisibone uzobafuna ngamakhanda. Uzoyenzani ngayo le draw win. Asazi ngokwazi kwami iThiri iyathanda ukuya phambili njengoba ilithumela phambili ibhola. Sebenza umdlalo wa iValencia. Yinto mele bayenza abadlali ba iValencia mabafuna inqaku. Mele baye phambili. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Iyasalthunga. Iya phambili Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Kusasayona Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Dlala ngaphola umdlalo wa Thiri Warriors. Amjika kahle umdlalo wa Thiri Warriors. Phumela ngaphandle umdlalo wa Thiri Warriors. Warriors get from Valencia. Throw win. Yayi. Throw phakamiselwa inyawo. Okuyoba yona free kick. Yayo. Valencia. Valencia. Nayi Valencia. Nayi Valencia sabona uyenzani manje ngihlasela manje Valencia. Into mele bayenza ukuya phambili. Nayi sayibona Valencia wabuza. Valencia. Sebenza umdlali wayo. Thiri Warriors ngamakhanda. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Njengoba sibona Thiri Warriors iyona ephethe ibhola. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Thumela phambili Thiri Warriors. Siyambona nje sinama 8 wa Thiri Warriors. Wabuza. Wabafuna ngamakhanda. Thiri Warriors. Labashiya ibhola. Labashiya ibhola. Okuyoba yona drawing yayo iValencia FC. Valencia FC. Valencia FC. Dlalela ibhola emuva manje iValencia FC. Mamela baye phambili. Thiri Warriors. Valencia. Valencia. Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Iyenzani ngale bhola Thiri Warriors. Dlala ngebhola kusaseyona Thiri Warriors. Bamdlala kabi umdlalo wa Thiri Warriors. Okuyoba yona free kick yayo Thiri Warriors. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Uyashisa be. Wane Thiri Warriors nele Valencia FC. Awudisibone uzenzani ngale bhola. Thumela phambili ubafuna ngamakhanda. Sebenza iValencia. Ngekhanda Thiri Warriors. Valencia. Thiri Warriors. Valencia. Valencia. Kusasayona iValencia. Isalthunga Valencia. Nayi iValencia. Mdlala kabi umdlalo wa iValencia. Okuzoba yona free kick ya iValencia. Valencia. Valencia. Shintsha kahle ibhola. Uyawuvula umdlalo. Faka phakathi eboxeni. Sebenza umdlali wayo. Thiri Warriors. Nayi Valencia. Iyadlasana iValencia. Phakathi eboxeni. Awudisibone yenzani iValencia. Kusasayona iValencia. Thiri Warriors. Thiri Warriors. Thumela phambili Valencia. Nayi Valencia. Thiri Warriors. Nayi Thiri Warriors. Yona manje yaphambili Thiri Warriors. Yaphambili Thiri Warriors. Valencia. Sebenzela umdlalo wa iValencia. Valencia. Valencia.
inkundla iyashalela ngenxa yemvula. Valencia, Valencia, thumela phambili. Sebenza kanti umdlalo wa-TD Warriors. Valencia, Valencia, TD Warriors, TD Warriors, TD Warriors. Inkundla iyashalela bangwethu. Belinetha, inkundla iyashalela. Valencia, Valencia, Valencia. Nani yahlasela manje Valencia. Sebenza beza babathathu kuyena umdlali owodwa abayo TD Warriors. Hayifuni ukwenza iphutha iTD Warriors. Njengoba sibona kusaseyona iTD Warriors. Iwushintsha kahle umdlali iTD Warriors. Wathiwa offside. Ukaba offside yayo iValencia njengoba manje kusaseyona Valencia. Nayi Valencia. Nayi Valencia. Valencia. Sebenza ngekhanda umdlali wayo TD Warriors. Nayi TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. Nayi TD Warriors. Hadisibone yenzani TD Warriors ngale bhola. Nayi TD Warriors. Nayi TD Warriors. Wabajike umdlalo wa TD Warriors. Wabusa. Phakathi. Lashaya ibhale. Asilona inqaku. Lishaya ibhale. What a beautiful move from TD Warriors. Valencia. Iyahlasela Valencia. Nayi Valencia. Basebenza abadlali bayo TD Warriors. TD Warriors. Valencia, nayi Valencia. Dlalela muvi ibhola iValencia. Valencia, thumela phambili iValencia. Nayi Valencia, asibone uzozana umdlalo wa iValencia ngale bhola. Valencia. Valencia, mele baye phambili abadlali ba iValencia. Mabafuna u-equalizer. TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. TD Warriors. Bayazana abadlali ba iTD Warriors. Valencia. Valencia. Nayi Valencia. Kusasayona iValencia. Nayi yahlasela manje usibona njani iValencia. Ngekhanda umdlalo wa-TD Warriors. Sebenza iValencia. Nayi Valencia. Iya phambili iValencia. Usibona njani iValencia. Nayi wabuza phezulu wamabhale. Ubuzile umdlali wayo iValencia. Into mele bayenze ngazo zonke isikhathi. Into mele into abayenze abadlali bayo iValencia. Mabafuna u-equalizer. TD Warriors. Thumela ngaphandle ibhola. Thumela ngaphandle ibhola. Awudisibone uzenzani ngala drawini. Sebenza ngekhanda umdlalo wa iValencia. Valencia. Valencia. Bayalithunga abadlali ba iValencia. Likhuphula ibhola. TD Warriors. Bhola layo offside yayo iValencia. Awudisibone izenzani iValencia ngale bhola. Valencia. Valencia. Thumela phakathi eboxini iValencia. Yaphumela ngaphandle uzoba yona goal kick yayo TD Warriors. Ehamba ngegoli elilodwa eqandeni. Muhle lo mdlalo. Omabili lamaqembu ayalifuna. Omabili lamanqaku. Omabili lamaqembu ayaya phambili. Njengoba kwamanje TD Warriors ihamba ngegoli elilodwa eqandeni. Mele sebenze iValencia mayifuna inqaku. Wabuza alisibona wenzani. Sebenza unozinti. Into mele bayenze iValencia. Mele babuze bakude. TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. Phumela ngaphandle kuzoba yona i-drawing ya TD Warriors. TD Warriors. Baya phambili abadlali ba TD Warriors. Awuthi sibona lenzani le bhola. Oyona corner kick yayo TD Warriors. Awuthi sibone bazowenzani ngalo corner kick. Awuthi sibone bazowenzani. Uzolifaka phakathi eboxini. Oh, it's going to be a short corner kick. Ngoba ngiyababona babili abadlali bayo TD Warriors. Kuyona ibhola. Awuthi sibone uzowenzani. Uzobafuna ngamakhanda. Uzoyenza yona i-short corner kick. Asazi. Ubafuna ngamakhanda. Awuthi sibone bayenza ngamakhanda. Sebenza ngamakhanda. Bamdlale kabi unozinti wayo
iValencia okuzoba ilona ibhola layo iValencia. Awudizibone akazwanga ubuhlungu, akazwanga bongasiyona ingozi enkulu. Siyambona uphakeme unozinti bongasiyona ingozi enkulu. Awudizibone thumela phambili umdlalo wayo iValencia. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo TD Warriors. TD Warriors thumela ngaphandle okuyona throw-in yayo iValencia. Throw-in yayo iValencia. Kanti ibhola umdlali wayo TD Warriors. Angazi ngani angadlalanga le bhola umdlali wayo TD Warriors. Fabata boxing bafuna ngamakhanda umdlalo wa TD Valencia. Sebenza umdlalo wa TD Warriors. Valencia phuma unozinti. Valencia naye Valencia naye Valencia iyabuza iya phakathi eboxini iValencia. Funa ungena phakathi iValencia eboxini. TD Warriors shintsha kahle ibhola. TD Warriors iya phambili mephethe ibhola TD Warriors. Naye TD Warriors iyahlasela manje, ilifaka phakathi eboxini. TD Warriors awudizibone wenzani. Sebenza umdlali wayo Valencia. Iya phambili iValencia maphethe ibhola. Naye TD Warriors shakila ngaphola TD Warriors. Warriors kill from wabuza eceleni webhale. Phumela eceleni webhale okuyoba yona goal kick iyayo iValencia. Ithanda ukubuza TD Warriors, thanda ukubuza, ayithanda ukumosha isikhathi iTD Warriors. Bathi siyayifuna, asifuni ukuyiletha. Thumela phambili iValencia. Nayi iValencia. Buyisela emuva ibhola iValencia. Muhle lo mdlalo. Awudizibone okuyoba yona goal kick iyayo iValencia. Balisusa emuva ibhola iValencia. Thumela phambili. Into mala bayenza iValencia sebenza umdlalo wayo TD Warriors. Valencia thumela phambili umdlalo wayo iValencia. Into mala bayenza abadlali bayiValencia mabafuna uequalizer kuwona lo mdlalo. Jakela ngebhola unumber 8. Bamdlale kabe. Muhle ujersey number 8. Uyathanda ukujakela ngebhola. Mangikhuluma ngokujakela, uyathanda ukuliteka. Muhle lo mfana wayo TD Warriors. Jersey number 8. Awudizibone TD Warriors iyenzani ngale bhola. Awudizibone bafuna ngamakhanda. Awudizibone sasa phumela ngaphandle uzoba yona goal kick iyayo Valencia. Balisusa emuva ngazo zonke isikhathi iValencia. Ayithandi ukulithumela phambili. Valencia naye iValencia. TD Warriors. Naye TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Thumela ngaphandle ibhola. Throw-in yayo iValencia. Naye iValencia uzibone enzani iValencia ngale bhola. Bayijunga emuva Valencia. Badlalela emuva iValencia. Thanda uya emuva Valencia. Saseyona iValencia. Akunamuntu phambili. Akekho umdlali wayo iValencia. Phumela ngaphandle kuyona throw-in yayo Valencia. Muhle lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo.
kuhle kwamahlobo festive games khona lana eBRT Meadowlands zone 9 uyashisa lo mdlalo njengamanje okuyona i-half time lapho khona abadlali bayokhuluma nawo ama-coach before baphuma enkundleni abadlali bakhuluma bodwa bathi nibonile besidlala kanjani before siyozwa i-coach njengoba nibona iValencia FC elandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni bayazibuza ukuthi kuye kwayenzakalani njengoba namanje ngiyabona i-coach seyibajoyinile phakathi enkundleni ikhuluma nabo njengoba namanje ngibona ibonza zisasekhona okuyinto enhle kakhulu ukuthi ibonza zisasekhona mangithi ngiyabuka iscore sisasekhona for yona i-energy for bona abadlali okuyinto enhle kakhulu ngoba siyayibona i-TD Warriors ine-energy eningi kakhulu i-TD Warriors badlalile izolo manje naku bakwazile ukuthola i-energy njengoba siyibona iscore eyenza umsebenzi omuhle siyabona namanje MTN everywhere you go we go with these games njengoba bakhona lana eBRT grounds eMeadowlands zone 9 i-MTN yenza umsebenzi omuhle kakhulu ilandela islogan sabo everywhere you go we go with you isona islogan sayo i-MTN everywhere you go we go with you esiya kuyona Hollywood Bet isasekhona nayo i-Hollywood Bet ithi ngikhona ngihamba nayo lemidlalo lapho eyakhona ngiyakhona I bet with these games wherever they go I go with it okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yona i-Hollywood Bet esebenzayo ngazo zonke isikhathi njengoba namanje sibona futhi kwamahlobo festive games eyenza umsebenzi omuhle ikwamahlobo festive games okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yona ikwamahlobo festive games engizonikeza yena umza wami ozoza ngalo elika George asho njena ukuthi lo mdlalo ubona unjani. As we saw in the first half, TD Warriors came out strong, and they were attacking high up on the pitch. But later in the half, we saw Valencia trying to push back and trying to reclaim one of the goals to make it a 1-1 draw. But I would say that the possession, I would still give it to TD Warriors because they had the ball for most of the half, and even if they didn't, they still had the possession, played it back, and then moved it further up front so that they can create opportunities for themselves. As you can see, KwaMahlobo Festive Games, as we all know, we moved grounds. We are no longer in the KwaMahlobo grounds, we are now at BRT grounds. But as you can see, KwaMahlobo Festive Games can happen anywhere and everywhere in Meadowlands, no matter which zone we are in, zone 10 or zone 9, it will happen wherever and whenever. As you can also see, Hollywood Bets is still here with us, and betting has been a very fundamental part of sporting in recent ages because they help fund small development games like this, and if you are really lucky, you can make some quick cash on the side if you put your money on the right team.
We can also see MTN everywhere you go, and it is everywhere you go, just like Champions Circuit, where it is helping you broadcast where we are helping you broadcast these games from anywhere and everywhere in South Africa. No matter where you are, the hospital, the train, the taxi, at home, you will be able to see these matches with Champions Circuit. And please like and subscribe and hit the share button and notification button, because when we see that you interact with this video, we know that you want more content like this and you want us to keep our quality up. As you can also see, Score is still here. Score is supplying the energy drinks for this tournament, so for sure during halftime they are able to give the players energy drinks so that they can come back and score some more goals. Nimzile umzawami omncane into engijabulisayo abantu baphumile ngobuningi okuyinto enhle ukuthi bayalithanda ibhola bayalandela ibhola ngaso sonke isikhathi okuyinto enhle yenziwa abahlali baseMidlands ukuthi ngaso sonke isikhathi bayalandela ibhola bayabonisa ukuthi bayalithanda okuyinto enhle ngoba yibona abayenza bona labadlali especially mabahleli phansi bangangeni enkundleni ngoba akukho kuhle mokudlala umdlalo ama-supporters abalandeli bangene enkundleni mabangena enkundleni baphazamisa nathi esithatha yona lemidlalo ngoba sakwazi ukuthatha umdlalo ngendlela efanele ngoba kunomuntu ongekho yebo nge-half time bangangena enkundleni ayikho inkinga kodwa mawudlala umdlalo siyaqela bakwethu besiqela ukuthi asikhipheni abadlali abadlalayo ukuze nawe mofika ekhaya ukwazi ukubona umdlalo omuhle ukwazi ukuphawula ukuthi wena umdlalo lo owubukile ubuka kanjani ngoba ngiyayithanda into engiyibonayo lana eMidlands abalandeli baphuma ngobuningi bayalandela ibhola okuyinto enhle kakhulu okumele ihlale iyenzakala ngaso sonke isikhathi ishintshile inkundla kodwa bayayilandela lemidlalo abahlali bakhona lana eMidlands ngoba sikhona lana eBRT grounds eMidlands zone 9 kodwa abalandeli bathi siyayilandela lemidlalo njengazo iponza ziyalandela ngaso sonke isikhathi yiyo into abantu abayenzayo elokishini ngisasho mina ngithi lana eMidlands abalandeli bayalithanda ibhola kodwa akumelanga bangene enkundleni mokudlala ibhola siyayicela leyo mokudlala ibhola abalandeli mabangangeni enkundleni makube abadlali nje kuphela enkundleni umthetho webhola kodwa siya understanda elokishini ukuthi abalandeli kulula for bona ukungena enkundleni kodwa mabangahlonipha nje kancane makudlala umdlalo webhola bahloniphe umdlalo webhola lo abawuthandayo abawulandelayo
ngaso sonke isikhathi ngoba kuhle masofika ekhaya nalapho ozobukhona ubuka lo mdlalo ubuka umdlalo okahle ongasungumdlalo ongekho kahle neze manje siyaqela kubalandeli ngaso sonke isikhathi ukuthi siyacela mase iqalile imidlalo makungangenwa enkundleni ngoba yinhle into eniyenzayo yokulandela imidlalo yebhola ngoba yinina enenza abadlali bebhola ngaphandle kwenu angeke size sibabone abadlali bavelela manje manilandela imidlalo abadlali bayavelela ingako ngicela ukuthi makudlalwa ngiyacela ukuthi ningangeni enkundleni makube abadlali bodwa abangena enkundleni ngisasho mina ngithi kuyeshisa kwamahlobo njengoba nibona abadlali bayo Tiri Warriors njengoba sizoya kuyona i-second half yawo lo mdlalo Tiri Warriors ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni iValencia ilandele emuva ngeqanda siyayibona nayo manje iValencia nayo iyangena enkundleni angibonanga kahle iValencia bengayi ngokufanele phambili bathanda ukudlala ibhola emuva abadlali bayo iValencia FC Tiri Warriors mabaphethe ibhola ngaso sonke isikhathi baya phambili bafuna amanqaku bafuna ukuthi siyawayifuna lamanqaku njengoba sazi ukuthi zayenzakala lana kwamahlobo festive games PRT Meadowlands Zone 9 bakhona abayilethile bakhona abazoyilanda ngoba siyazi i-first prize i-150,000 yiningi leyo mali mina engishoyo khona balethile khona bazoyilanda njengoba siya kuyona i-second half yawo lo mdlalo ngithanda ukubuza ulapho ekhaya ulapho eteksini ulapho esikolweni ubukele lona lo mdlalo uthini na uthi iliphi iqembu ocabangayo ukuthi lizophumelela namhlanje ngisasho namanje njengoba namanje niyambona umuntu ophethe umthetho kwamahlobo uyaphuma enkundleni manje wenza ukuthi ukuphephe hathi sibone manje njengoba umdlalo sozoqala manje lapho Tiri Warriors ihamba ngenqaku elilodwa eqandeni hathi sibone manje izenzani Tiri Warriors ngalo lebhola kuyona second half yawo lo mdlalo isombe sesibili sawo lo mdlalo kuhle ePRT grounds eMeadowlands Zone 9 lasuka lahlala lisuka lihlala Tiri Warriors bayahlasela nakuba ngena phakathi eboxini phezulu kwamabhali into engishoyo Tiri Warriors hayimoshi isikhathi hayimoshi ithuba hiya phambili mayiphethe ibhola njoba kuyona goal kick yayiValencia thumela phambili iValencia ngamakhanda iValencia Tiri Warriors thumela ngaphandle ibhola kuzoba yona throw in yayiValencia Hadisibona enzani iValencia amdlala kabi umdlalo wayiValencia
Hadisibone iValencia izoyenzani ngale throw-in. Asiyona throw-in, free kick. Ya iValencia. Hadisibone izoyenzani ngale free kick iValencia. Izolifaka phakathi eboxini. Izoyenzani izobafuna ngamakhanda. Izoyenzani ngale bhola. Asazi. Hadisibone faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda. Hadisibone basebenza ngamakhanda abadlali ba TD Warriors. Sasayoni TD Valencia wabuza. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. Uzoba yona corner kick iya iValencia. Iyahlasela manje nayo iValencia. Iyahlasela. Iyalifuna inqaku. Iyafuna uku-equalizer. Hadisibone yenzani iValencia. Iyalifuna inqaku. Hadisibone yenzani iValencia. Ilifaka phakathi eboxini. Mangithanda ukubuka bafuna ngamakhanda. Sebenza umdlalo wa TD Warriors. Lamba lodwa ibhola. Ukuyoba yona throw-in. Iyayo Valencia. Hadisibone wenzani umdlalo wa Valencia. Thumela phambili umdlalo wa Valencia sebenza ngekhanda. Free kick. Iyayo Valencia. Hadisibone iValencia izenzani ngale bhola. Hadisibone izenzani iValencia ngale bhola. Hadisibone uzalifaka phakathi mangithanda ukubuka. Uzalifaka phakathi eboxini abafune ngamakhanda. Mangithanda ukubheka. Faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda. Kusaseyona iValencia. TD Warriors. Na TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Dlala ngebhola umdlalo wa TD Warriors. Valencia. TD Warriors. Badlala emuva manje TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Jersey number 8. Muhle lo mdlali jersey number 8. Hadisibone wenzani ujersey number 8. Muhle lo mdlali wa TD Warriors. Jersey number 8. Lamshiya ibhola. Lamshiya ibhola. Laphumela ngaphandle. Uzoba yona goal kick. Iyayo Valencia FC. Valencia FC. Valencia FC. Valencia FC bridge. Valencia FC. Sebenza TD Warriors. Valencia. Hiya phambili Valencia. Hiya phambili Valencia. Mayifuna uku-equalizer. Into mele bayenze. Mele baya phambili. Ngoba uma uya phambili ufaka ipressure kuma opponents. Into mele bayenze uma befuna uku-equalizer iValencia. Hadisibone izwenzani ngayo le free kick iValencia. Hadisibone izolifaka phakathi. Izobafuna ngamakhanda. Izwenzani khona umdlali ozwe ubuhlungu wayo TD Warriors. Uzwe ubuhlungu lo mdlali. Asazi kwenzakaleni ngayo lo mdlali. Badlale imidlalo eminingi abadlali bayo iTD Warriors. Abatholanga ithuba lokuphumula. Neze badlalile izolo. Badlala namhlanje ngenxa yemvula. Ingako badlale back to back TD Warriors. Ngenxa yemvula ayikho into bengayenziwa. Ngoba kumele iphele imidlalo. Ingako ilethwe khona lana eBRT Grounds eMidlands ezone 9. Hadisibone bazwenzani balinikeza yona TD Warriors. But kuzoba ilona ibhola lenu. Laphumela ngaphandle kuzoba yona throw-in ya iValencia. Na iValencia. Hadisibone yenzani iValencia. Na iValencia ngekhanda. Phumela ngaphandle ibhola. Kuzoba yona throw-in ya iValencia. Na iValencia kusasa yona iValencia. Kuyoba ilona ibhola layo TD Warriors. Kuthiwa free kick ya TD Warriors. Kuthiwa khona umdlalo othinte ngesandla lebhola. Ingako kuyi-free kick. TD Warriors sebenza umdlali wayo.
Valencia uyashisa lo mdlalo hadi sibone uzoyenzani umdlali wayo TD Warriors thubela phambili TD Warriors nayi TD Warriors ngekhanda TD Warriors sasayoni thubela ngaphandle uzoba yona throw in ya TD Warriors thubela phambili TD Warriors sebenza umdlali wayo Valencia ngekhanda uwane TD Warriors nele Valencia FC thumela phambili TD Warriors into kade bayenza izolo TD Warriors mabadlala nayo Zona Galaxy kade baya phambili bathumela ibhola phambili njengoba kuyona iValencia ilithumela phambili into mele bayenza iValencia mele bayenze kanje mabafuna inqaku iValencia mele iye phambili iValencia awudisibone izoyenzani iValencia ngale bhola awudisibone izobafuna ngamakhanda izoyenzani iValencia FC ngale bhola ngiyazibuza angazi faka phakathi bafuna ngamakhanda sebenza unozinti wayo TD Warriors thumela phambili TD Warriors nayi TD Warriors TD Warriors buyisele movie TD Warriors nayi TD Warriors sasayoni TD Warriors hadi sibone enzani TD Warriors shintsha kahle le bhola sasayoni TD Warriors ivula inkundla TD Warriors nayi TD Valencia sebenza iValencia nayi iValencia thumela phambili iValencia sasayoni iValencia kusasayoni iValencia hadi sibone enzani iValencia ngale bhola buyisele movie iValencia nayi iValencia thumela phambili iValencia mayifuna inqaku into mele yenze iValencia kusasayoni iValencia mamdlale kabi umdlali wayo TD Warriors ukuzoba free kick ya TD Warriors hadi sibone izenzani ngale bhola TD Warriors hadi sibone thumela phambili TD Warriors hadi sibone wabuza wadlala ngebhola umdlali wayo TD Warriors sebenza umdlali wayo iValencia hadi sibone iValencia nayi iValencia phambili iValencia hadi sibone iValencia nayi iValencia ayabuza sesayona wadlala ngebhola umdlali wayo iValencia dlala ngebhola Valencia nayi iValencia thumela phambili iValencia bafuna ngamakhanda hadi sibone benzani ngamakhanda labadlali ngamakhanda hadi sibone nayi iValencia kusasayona iValencia iyahlasela sebenza umdlali wayo TD Warriors Valencia nayi wamjika kahle nomdlali wayo iValencia buyisela movie iValencia thumela phezulu iValencia phambili ngamakhanda iValencia nayi iValencia hadi sibone njalo umdlali wayo iValencia wayithola le bhola iValencia nayi umdlali wayo iValencia Valencia sasayona udlala ngebhola umdlali wayo sasayona iValencia jika kahle iValencia nayi iValencia sasayona iValencia iyahlasela manje iValencia dlala ngebhola TD Warriors phumela ngaphandle ibhola uzoba yona throw in ya iValencia free kick siyona throw in free kick thumela phambili Valencia iya phambili manje iValencia TD Warriors hadi sibone enzani manje thumela phambili TD Warriors shintsha kahle umdlalo TD Warriors nayi TD Warriors what a skill from TD Warriors nayi TD Warriors sasayoni TD Warriors bamdlala kabi umdlali wayo TD Warriors nawabuza deflection wasebenza unozinti wayi Valencia thumela phambili TD Warriors nayi TD Warriors sasayoni TD Warriors nayi TD Warriors
nayi TD Warriors sasayona TD Warriors bahle labadlali bayazana labadlali bayi TD Warriors nayi TD Warriors phumela ngaphandle ibhola hoyoba yona drawing yayo Valencia FC thumela phambili Valencia FC hathi sibone yenzani manje iValencia TD Warriors thumela phambili TD Warriors into abayenzayo into abadume ngayo TD Warriors mabaphethe ibhola baya phambili Valencia iyahlasela iValencia iyalifuna inqaki iValencia iyalifuna inqaki iValencia iyaphambili ayimosha isikhathi iValencia iyalifuna inqaki iValencia iValencia nayi iValencia iyalifuna inqaki manje iValencia iValencia badlala ngalo lebhola iValencia iyalifuna inqaki iValencia nice touches from Valencia nayi iValencia ilithunga kahle iValencia kusaseyona iValencia labashiya ibhola laphumela ngaphandle okuzoba yona goal kick iyayo TD Warriors muhle lo mdlalo Valencia FC hiya phambili iyalifuna inqaku hiya phambili kuona lo mdlalo kusona isombe sesibili hiya phambili iValencia iyalifuna inqaku throw-in iyayo TD Warriors hathi sibone siyenzani TD Warriors nayi TD Warriors nangu lo mdlali omuhle TD Warriors abuza sebenza unozinti wayiValencia into abayenzayo ngaso sonke isikhathi abadlali bayo TD Warriors babaphethe ibhola phumela ngaphandle ibhola okuzoba throw-in iyayo Valencia TD Warriors throw-in TD Warriors ngamakhanda Valencia ngekhanda Valencia thumela phambili iValencia iyashesha iValencia iyashesha kulesombe sesibili iyashesha iValencia iyalifuna inqaku iValencia kuso lesombe sesibili hathi sibone izoyenzani iValencia ngalo lebhola muhle lo mdlalo engizothanda ukukhumbuza ulapho ekhaya sukuthumela bukhoma kuyona champion circuit on YouTube sebenza ngekhanda umdlalo wayo TD Warriors hathi sibone yenzani TD Warriors nayi TD Warriors Valencia nayi Valencia hiya phambili Valencia nayi Valencia TD Warriors dlala ngabo umdlali wayo TD Warriors uzoba yona free kick yayo TD Warriors thumela phambili khona umdlali ozwe ubuhlungu wayo TD Warriors uzwe ubuhlungu esandleni mekawa uzwe ubuhlungu lo mdlali wayo TD Warriors hathi sibone asiyona ingozi enkulu njengoba ngisho angithandi ukubona abadlali bezwa ubuhlungu ngoba siyabadinga labadlali bancane siyabadinga kuyona i-national team siyabadinga kuwona amaqembu amakhulu ku-PSL labadlali akumelanga balimale akumelanga bezwe ubuhlungu labadlali bancane njengoba naye lo mfana amncane njengoba sibona
wasebenza unozinti wayo Valencia FC. TD Warriors, TD Warriors, TD Warriors, corner kick. Bayabuza abadlali bayo iTD Warriors. Faka phakathi eboxini, deflection, atisibone. Bamdlala kabi unozinti wayo iValencia. Atisibone, nayi iValencia. Nayi iValencia. Nayi iValencia. Phumela ngaphandle okuzoba yona throw in yayo TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Nayi TD Warriors. TD Warriors. Sebenza umdlalo wayo iValencia. Thumela phambili umdlalo wayo TD Warriors. Ngekhanda umdlalo wayo TD Warriors. Valencia. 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 Nayi Valencia. Nayi Valencia. Idlalele emuva. Ilithunge emuva. iValencia. Nayi Valencia phambili. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Bamdlala kabi umdlali wayo TD Warriors. Bamdlale kabi lo mdlali. Muhle ujersey number 13 wayo TD Warriors. Valencia shintsha kahle le bola. Beautiful pass from TD Warriors. Valencia nayi phambili Valencia. Nayi Valencia iya phambili. Khona kwenzakele uTurevri ningadlalani kabi bafana. Ningadlalani kabi. Ningadlalani kabi. Ngikhona ukuze ngibone ukuthi ndlalana kahle. Bamnikeza igadi umdlali wayo TD Warriors. Bamnikeza yona yellow card. Kwadiwa hayi lo mdlalo uyobukwa phesheya. Naphesheya bayobuka lo mdlalo. Bayofuna ukubona ukuthi thina lana South Africa senza kanjani masiseinkundleni. Manje nabo oReferee bafuna ukuthi ngempela nabo mababukwa internationally ngoba nabo bayafuna ukurevela amaqembu angaphandle. Manje mele bayenze ngempela ukuthi basebenza. Uzibona kanjani? Lamshiya umdlali wayo iValencia. Okuyona goal kick yayo TD Warriors. Yindlu into engiyibona lana ePRT Grounds eMeadowlands ezone 9. Bathumela phambili. Atisibona ngamakhanda. Phumela ngaphandle uzoba yilona throw in yayo TD Warriors. Badlala back to back. Labadlali bayo TD Warriors. Bahamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni iTD Warriors. Njengoba kuyibhola labo TD Warriors. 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 Valencia. Nayi Valencia. Iya phambili Valencia. Iyahlasela. Atisibone wenzani lo mdlali. Wajika ngebhola. Wajika ngebhola. Uyabuza. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. Walisusa endaweni yebucayi umdlali wayo TD Warriors. Wabusa. Phumela ngaphandle ukuba yona goal kick yayo Valencia FC. Valencia FC. Valencia FC. Atisibona wenzani umdlalo wayo Valencia. Valencia FC. Valencia FC. Thumela phambili umdlalo wayo Valencia ngamakhanda TD Warriors. Valencia. Sebenza ngekhanda umdlali wayo TD Warriors. Valencia ngekhanda. Valencia. Nayi Valencia. Valencia.
dlala ngebhola umdlalo wayiValencia. TD Warriors sebenza ngekhanda iValencia. TD Warriors thumela phambili TD Warriors. Into abayenzayo abadlali bayi TD Warriors okuzoba ibhola layo Valencia FC. Thumela phambili Valencia. Umfuna ngekhanda usebenza ngekhanda umdlali wayo TD Warriors. TD Warriors. Valencia. Nayi Valencia FC. Hiya phambili manje Valencia FC. Yalisukumisa ibhola iValencia FC. TD Warriors. Bayazana labadlali bayi TD Warriors. Beautiful touches from TD Warriors. Sebenza uNozinti. Phumele ngaphandle uNozinti. Libambele ngaphandle ibhola. Balifaka sebenza umdlali wayo iValencia. Wasebenza. Wenzani uNozinti wayo iValencia. Abambele ibhola ngaphandle kwebox. Ulibambele ngaphandle ibhola. Throw in yayo TD Warriors. Valencia. Sasayoni Valencia. Nayi Valencia. Sasayoni Valencia. Nice pass from kuyona umdlalo wayiValencia. Okuyona throw in yayiValencia. Valencia usibona uzalifaka phakathi wafuna ngamakhanda. Akekho umdlali wangakubo. Okuyona ibhola layo TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Thumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw in yayi Valencia. Muhle lo mdlalo. Sebenza umdlali wayo TD Warriors ngekhanda. Kusaseyona throw in yayi Valencia FC. Valencia hiya phambili. Iyalifuna inqaku Valencia. Hadi sibone njani Valencia. Sumisa ulisa phambili. Ngekhanda Valencia. Obuza. Sebenza umdlali wayo TD Warriors. Corner kick. Hiyayo Valencia FC. Muhle lo mdlalo. Valencia iya phambili. Iyalifuna inqaku loku-equalizer. Iyalifuna inqaku loku-equalizer. Hadi ngibona bafuna ngamakhanda. Hadi sibona bazenzani ngamakhanda. Wasebenza uNozinti wayo TD Warriors. Thumela phambili. Hadi sibona wenzani. Hiya phambili. Sebenza uNozinti wayo Valencia FC. Hadi sibona uzowenzani umdlali wayo iValencia. Phumela ngaphandle uzoba yona throw in yayo TD Warriors. Muhle lo mdlalo. Ngithanda ukukukhumbuza sukuthumela bukhoma kuyona champion circuit. Besicela ukuthi ni subscribe ukuze nikwazi ukuthola ama notifications masifaka eminye imidlalo. Nokuthi nalo le channel ikwazi ukukhula, sikwazi ukunikhomba bukhoma ngaso sonke isikhathi lemidlalo. Besicela ukuthi ni subscribe ukuze sikwazi ukunikhiphela bukhoma yona lemidlalo. Njengoba sibona iValencia iya phambili, okuyona free kick yayo iValencia
FC. Hadisibone izoyenzani? Ngizohlala ngishilo isikhathi sama set piece. Coach kumele basebenze ngama set piece. Ngiyabuza ngempela coach kumele basebenze ngama set piece. Ngempela coach kumele basebenze ngama set piece. Hadisibone iValencia izoyenzani ngale bhola. Hadisibone muhle lo mdlalo heni uthumela bukhoma iyona champion circuit babili kulona le bhola abadlali bayo iValencia FC. Angazi umuphi umdlali ozolikhahlela le bhola. Hadisibone ukuthi umuphi umdlali ozolikhahlela le bhola. Uzoyenzani? Uzobafuna ngamakhanda? Uzobuza? Uzoyenzani? Ngiyakubuza nawe lapha ekhaya. Ucabanga ukuthi bazenzani labadlali ngayo le free kick? Hadisibone bazoyenzani? Hadisibone. Hadisibone. Kanti lizokhahlela uyena ujezi number 12. Bangithanda ukubuka. Hathi ngibone ngoba uyena uhlehlele emuva. Hathi ngibuke. Likhatshwa uyena abuza phezulu kwamabhali cishe lingena. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Lapho kudlala khona TD Warriors nayo iValencia FC. Hadisibone TD Warriors yenzani ngale bhola. Kwathiwa khona okwenzakele. Kwathiwa hayi retake makalisuse unozinti. Thumela phambili TD Warriors. Sebenza umdlalo wayo Valencia. Valencia ngekhanda. Valencia ngekhanda. TD Warriors. Thumela phambili TD Warriors. Nangu unozinti. Sebenza unozinti. Valencia. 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 Sasayoni Valencia. Iya phambili Valencia. Nayi Valencia. Iyahlasela iValencia. Sebenza umdlali wayo TD Warriors ngekhanda wanikeza unozinti wakhe. TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Iyahlasela TD Warriors. Nayi TD Warriors. Saseyona sebenza umdlali wayo iValencia. Valencia. Nayi Valencia. Nayi Valencia. Beautiful touches from Valencia. Iya phambili Valencia. Nayi Valencia. Show me your number. Nayi Valencia. Saseyona Valencia FC. Dlala ngebhola umdlalo wa Valencia. Okuzoba yona free kick yayo TD Warriors. One TD Warriors. Nele Valencia FC. Hadisibone uzenzani umdlali wayo TD Warriors. Thumela phambili umdlali wa TD Warriors. Jersey number 8. TD Warriors. TD Warriors. TD Warriors. Bamdlala kabi umdlali wayo TD Warriors. Jersey number 13. Bangaphethe ibhola wayo iTD Warriors. Uyashesha. Uya phambili abaziyo bathi shaya imoto. Ushaya imoto ngayo ilanguage yaselokishini. Basho njalo abalaziyo ibhola abalithandayo. Masekaya phambili bathi shaya imoto. Hadisibone manje bazoyenzani ngale bhola abadlali bayo TD Warriors. Hadisibone bayenzani. Hadisibone uzobuza uzobafuna ngamakhanda. Hadisibone wabuza deflection khona
corner kick. Iyayo TD Warriors. Hadisibone izoyenzani TD Warriors ngale corner kick. It's going to be a goal, or he's going to try to put it inside. We don't know. Let's see. Bahlela abadlali bayo TD Warriors. Hadisibona bayenzani ngale bhola. Hadisibona TD Warriors badlale ngebhola. Badlale ngebhola abadlali ba TD Warriors. Valencia. Ngesithanda umdlali wayi Valencia. Walishintsha kahle ibhola. Uyawuvula umdlalo. Valencia. Nayi Valencia. Beautiful touches from Valencia. Nayi Valencia. Yalishintsha ngekhanda umdlalo wayi Valencia. Kusaseyona Valencia. TD Warriors. Anisa phambili abadlali ba TD Warriors. Attack TD Warriors. Na TD Warriors. Akunamuntu phambili. Hadisibona wenzani umdlali wayo. Valencia. Akuyona draw win. Hiyayo iValencia. Hadisibona wenzani umdlali wayo iValencia. Thumela phambili umdlali wayo iValencia. Bafuna amakhanda. Sebenza umdlali wayo TD Warriors ngekhanda. TD Warriors. Jersey number 13. Valencia. Nayi Valencia. Saseyona iValencia. Hiya phambili Valencia. Yalifuna inqaki iValencia. Basebenza ngekhanda abadlali bayo TD Warriors. Okuyona corner kick ya iValencia. Bayalifuna inqaku labadlali bayo iValencia. Bayalifuna. Hadisibona uzwenzani ngale corner kick umdlali wayo iValencia. Hadisibona wafuna amakhanda. Sebenza umdlali wayo. Sasona laduma. One Valencia. One TD Warriors. Ngiye ngasho ngathi abadlali bayo iValencia bayalifuna inqaku. Bayayishaya imoto. Bayaya phambili. Thumela phambili umdlali wayo TD Warriors inkumbuza umdlalo wabo wayizolo. Sebenza umdlali wayo Valencia. Hiya phambili Valencia. Yabuza nanelinye inqaku. Yabuza laphumela ngaphandle. Ulkipele ngaphandle. Okuzoba yona goal kick yayo TD Warriors. Waphela umdlalo. One TD Warriors. One Valencia. Bomuhle lo mdlalo. Engizozama ukuthi ngikhulume nomdlali. Angazi ukuthi kwenzakalani. Njengamanje umdlalo uphelile. Esizokhuluma naye umdlali wayo
TD Warriors abangazange baphumula neze esibabonile badlala nayo iZola Galaxy izolo namhlanje bayabuya futhi badlala omunye umdlalo nayo iValencia. Engifuna nje ukuzwa kuwena ukuthi umdlalo wenu bowunjani ngoba first half niye kahle phambili nakwazi ukuthola lona inqaba. Umdlalo ube muhle kakhulu usamile singama chance ukudlala. Inkinga esibenayo nje ukuthi mase kuzophela igame ama chance aye waba off yabo kwaba nokuxabana phakathi egamini. Yinto elidele ukuthi bakora. Manje njengoba sazi ukusaseyona egroup stage ubona iqembu lethu lingahle liye kuma knockouts okuyona top 16. Hayi into esiyithandazelayo kakhulu ke leyo time ukuthi ngiyathemba ukuthi ngama points sime kahle siku number 2 nenze ukuthi siye ku top 16 lapha. Siyabonga and all the best. Siyabonga kakhulu namasha. Nimzwile umdlali wayo TD Warriors uyasho ukuthi uyathemba bazoqualifya ukuya kuwona ama knockouts okuyobe kuyona top 16. See ya when you see us on champion circuit.